bebebonakala ngaphandle kwenkantolo beqaphisini. Amalungu e-ANC, i-EFF kanye ne-IFP abecula ngaphandle kwenkantolo efuna abasolwa bangayitholi ibheyili. We are also here to demonstrate our commitment to non-racialism and the united society. That is why amongst the comrades here, you can see even comrades of Indian origin, because we have come to determine that the incidents of the past, unfortunate as they are, they don't represent the character of the compatriots of Indian origin. So, uchitha umbusazwe okuzama ukuphakamisa imoya yabantu bashise baqhubele phambili umbusazwe obuhlanga. Kulelizwe singaba ndawonye semkhunjini owodwa sonke. Mawucile ucilela bavele enkantolo uCourt Bill abasolwa kanti babhekene namacala ambalwa. Abahlanu babo babhekene namacala okubulala kanye ukuzama ukubulala. Laba abanye bona babhekene namacala okutholakala nezibhamu kanye nezinhlamvu ezingekho emthethweni kanye nokucekelela phansi impahla. Imantshi uRajesh Pashutem udlulisele leli cala enkantolo yezenzo zobugebengu yase Verulam, okuyiyona nkantolo ehlonzela ukuthi ibhekane namacala enzeka ngesikhathi kuqubuka izibhelu. Abasolwa kulindele bafake izicelo zabo zebheyili ngesonto elizayo.